ke njengamanje ukwi-ministry sebeshilo ukuthi bakusa eNewcastle suka lapho eJozini what are you preparing? Uyolida ibandla elikhulu lapha. Uyolida ibandla elikhulu. Number 1, there are things empilweni zethu ezisilimazisayo but singabi ready ukudila nazo. Ayikho into elibazisa umuntu emhlabeni njengo emsebenzini. It's a worst delay ever committed by a person. Going to work, it is a delay in your life. You can't do things that's supposed to prosper you. You are going to serve another man to be prospered. You are going to work a garage. Uthelela abantu imoto abayobulungisa izinto zabo. Wena ubathelela upetrol abaqobe bulungisa izinto zabo. That does not make sense. That does. Wena uyeka nini lento le? Uyeka nini lento ukuthelele wena petrol uhambe wenza izinto. Ufika umuntu ebhawuzeni ebamba ifoni athi avule athenza konke ngoba nje lento ekhuluma iyamlibaza imali la efonini. Imali la ifoni kunezinto ngempela ofuza uzibuka ukuthi lento going to work it's no. Lo 3 months or so I have to do something about quitting this job. I have to do something about quitting this job. Njengamanje I just received a text message in one of my houses, I'm not telling you which one. Kuhlala umuntu ogadile khona. Uphelele ugesi. Manje ufuna ngithini mina ufuna ngithi hayi akangeni imali ngoba asikakaholi. Kodwa isizongena bengakangeni because ngilinda ukuthi kube khona indoda enginika imali before mina ngibe nemali. Hayi ngeke. Lento yokusebenza start to deal with it. And yeke. I understand wena. Ngicela ukukutshela iqiniso wena nje I understand. Kukhona into ekudidisa ngazi ukuthi ushawa yini. Noma abhema ibhenzini kakhulu usemncane. Uyazi lo muntu omsebenzela akasebenzi yena. Njengoba uhleli lapha eguardroom manje. Iboss yakhe ayisebenzi. Kodwa uthi ngaphila kanjani ngasebenzi? Iboss yakhe iphila kanjani ngoba ayisebenzi? Yonaka ayisebenzi yona. Ngiyakutshela ngifuna ube conscious njengoba usebenza ka game. Uthi una 13 years wakhe mawunaqondo. Umnino wakhe masebenzi. Akasebenzi yena. Njoba usebenza eplazini manje ulusiyinkomo usenga wenza yonke into umnini weplaza eqashwe ndawo akasebenzi, which means nawe you can live without working for somebody else because awusebenzeli wena, you are working for somebody else to be rich, and he's going to bribe with the salary to keep you at work. Akukhothi some overtime uthe ngifila ama overtime lenzi ukwenza isiphuphuko. Yabona nje